Ngihleli mina ngithandaza ngithi baba ngivikela ezitheni zami. Qale ngala. Angene kulo muzi lo. Ayi kodwa angene kulo muzi lo. Mhlambe khona engizokuthola nje noma ku-20 rand njalo. Uzongiphesha lapha nalapha. Hey, mina ngaliwa kangaka kule nsuku. Qo. Hayi ngena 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 baba umfundisi. Hayi ungangena uhlale phansi baba. Yebo. Ngiyaphila. Yebo Nceku. Ngingupastor Lemamba kodwa ngidume ngelikalimi. Ngihamba ngena umuzi nomuzi ngifaka uNkulunkulu ngomkhuleko. Hawu mfundisi. Okusho ukuthi mfundisi ungakwazi nami ukungithandazela nje. Ngifane nawo wonke umuntu ophilayo la endaweni. Awubala lolo ndodana. Mangikubuka ufana neshal broke. Hayi kunjalo mfundisi ngibroke ngibroke ngibroke. Yabo u heart broken. Uhlezi waliwa mangikubuka. Yabona mfundisi mengingakuxoxela indaba yami nokwaliwa uzomangala. Ngashela uMbali eh after 5 minutes mfundisi wangala uthi magic kade ngangikubekezelela ungihlobo. Jesu! Hayi ngelinye ilanga ke mfundisi ke ngiqonde uSine. Hawu uSine wangiqome ngithi ngiyasondela phela ngiyoqabula. Ethi hayi magic ngicela sihlukane. Uma uphefumula eduze kwami ukuthi angiphalase. Umlomo ke lowo ndodana onukayo. Zoxubha manje ngegazi likaJesu. Hayi mfundisi ngiyacela ngiyacela mfundisi ungikhulekile izinto izinto iphambene iphambene ngicela ungikhulekisa mfundisi. Hayi ubala lelo ndodana. Asivala amehlo. Baba uNkulunkulu, cela uphe nayo indodana yakho umsebenzi. Uyiphe nezintombi iqonywe. Noma ngabe intombi yesigodi, iquantum. Amen. Asibonge ndodana. Athole noma umnikelo weshumane ukuze nawe izinto zakho zizokhanya. Awu mfundisi ngisacela ukuyilanda mfundisi. Hayi. Awu. Bhekela umfundisi okuyishumane. Ya. Thola into zoba right mfundisi. Ish kodwa senganika umfundisi u-2 rand. Eish. Ukungivulela inhlanhla nginike 100 wokugcina. Awu mfundisi hey. Ngixolise ukukulindisa mfundisi. Sekuhlephwe namaBhayibheli. Hayi mfundisi. Hayi bengifisa mfundisi ukuthi ubambe nansi imali mfundisi. Kodwa ndodana songazothatha imali enkulu kangaka. Mina bengisho okuyishumana ndodana. Siwathatha imali engaka nje ehlangene futhi. Awu Magic! Awu hlale nomfundi, awu mfundisi njani? Hey Magic mfethu, sengiyithengile mfethu i-six pack mfethu ye-Heineken mfethu, ngifuna sizoyishaya manje. Kodwa mfethu sekushoda ngebhodlela manje mfethu, noma khona ungashodi kakhulu. Kushoda ngo-100 rand mfethu, samele siyokhahlela utshwala. Hawu ngaletha ndodana. Ngaletha anginankinga, akho nkinga. Hayi mfundisi, ubuthe wena ucela okweshumi. Mina ngizokunikeza ngi-add elinye ishumi kuvele kube u-2 rand mfundisi. Ngisacela ubambe ngala mfundisi. Hawu izinto ziyokhanya kumina mfundisi. Yabona masineke uyinja mfana wami, ngeke ungene izulu. Yabo wena uyinja, ngiyakuzonda wena. Nekhanda elincane ngathi upopo, ngiyakuzonda. Nekhanda eliyifindo ngathi iqhomo ikakhosa. Hayibo. Magic mfethu, khona sengibone ngale mfethu umfundisi sengenzeni mfethu? Ngoba mfethu into ehlezi siyenza ama weekend le mfethu. Ngenzeni? Hayi masineka mfethu ungaphatheki, awungamnawo umfundisi. Awu asambe siyophuza. Yazi ngomeni. Asambe mngani wami. Hayi mfethu. Eh, no, khona Ngomile mfethu. Khona sokuphuza phela lo tshwala.